Ngisacela ukubingelela ngoMangothobane. Namhlanje ngicela ukusiza bonke laba abadinga ukusizakala, nalabo abahamba inyanga, nalabo abahamba abathandazi, nalabo abahambayo nje abantu abelaphi bendabuko. Uma uzosiza umuntu, kuney'nyanga ezithi uma yikhuluma la ey'nkundleni zokuxhumana zithi ungayi kumuntu ongenalutho. Mesutho wami umbuzo, kanti wena uma uzolashwa, ulashwa zimoto zakhe, noma ulashwa izindlu zakhe, noma ulashwa amabhizinisi akhe, noma ulashwa yini yakhe? Yabo, umuntu ungabe umjaja ukuthi ethi umuntu ungayi kuleya nyanga leyana ihlala endlini yodaka, ungayi kuleya nyanga leyana ilaphela emkhukhwini. Ngeke ulashwe umkhukhu, ngeke ulashwe indlu yodaka, kodwa uzolashwa yila bantu abambethe lo muntu ohlala endlini yodaka. Sengisho ukuthi inyanga inani, iney'moto inani, akusho ukuthi le moto zayo izokwelapha wena. Yabo, akusho ukuthi wena le mizi yayo izokwelapha wena. Yabo, uma uzothi umuntu hayi ungayi ukuyolashwa umuntu ongashadile, umshado ngeke ukwelaphe wena. Into ezokwelapha ilabantu abangene lo muntu. Ukuthi ushadile akashadile, mayiphiwe ngabakubo uzokulapha. Sengisho ukuthi akubalekile ukuthi inyanga inani. Yabo, ingwe edla ngamabala. Kuthiwa idla ngamabala ingwe ngoba ubona ubuhle bayo uthi uyasondela ikuluma, ikudla. Yikho kuthiwa idla ngamabala. Sengisho ukuthi nawe nomunye ngeke ulashwe yilezi zinto inyanga enazo. Ngeke ulashwe yilo layini oficayo enyangeni. Yabo, uzolashwa yini? Yila bantu abambethe leyo nyanga. Ukuthi wena uyafika uthola uMangothobane ulayini mude uzoyophumela egeyithini, ngeke ulashwe ulayini wena. Yabo, kodwa wena uzolashwa yini? uMangothobane mase ufika esigodlweni. Ulayini mangathiwa lowo muntu uyasebenza njengoba ulayini uyophuma esigodlweni, kuchaza ukuthi ke lapho ke into mayiningi kusho ukuthi ayipheli. Angazi noma uyangizwa yini. Sengisho ukuthi into ebalekile ingqondo uyikhuluma ukuthi ungabheki inyanga ukuthi nani. Ni le nyanga edelelekile yizo ezilapha le nyanga.